Asibingelele babukeli lapho emakhaya bevele enkosini media. Ohlelweni sifuna ukwazi. Nginibingelela nje, nibingelela ke uNcebo okaNdlovu endlovu edla amaqili kube yadla ihlakaniphi ngabe yaphela wasikakhane ngoqonqoqo balo goba inhliziyo zabantu. Kaze owini kobani. Njengoba nginibingelela ke babukeli lapho emakhaya namhlanje, sibize ubaba ungema ubaba uMandla intaba esikuyo njengamanje intaba yemanga uMoyiza esigodini esiphethwe induna uGeja Dludla. Inkosi endala eKhotheme uVBL bafika belungu ngo1987. Uma befika belungu 1987 sababona belungu behla benyuka belungu la kwaze kwezubiyela obe umshumayeli kadakhela kuMoyiza wasuka kwakhe eDebe. Wazobabuza ukuthi awunifunani lapha lokhu sinibone ekseni ngo9 sekuze kwashaya o4 manje bathi bona cha sizofuna unyawo lukaJesu kuyo lentaba lapho uJesu anyathela khona umhlaba usemanzi ngakho sithunywe ososayensi basempangeni sika ama-office amakhulu bheka lolu nyawo kodwa sasifuna silithole nje silifuna ngemshini asilitholi nansi imshini siphethe sesihlulekile ngayo asilitholi lolu nyawo. Kwakufika belungu la. Kwakufika belungu nomntwana 1987. Bafika ngamabhanoya belungu. Behamba ngeimoto. Bahamba ngeimoto. Okay ba. Bayehluleka ke belungu bahamba. Bathe mase behlule belungu sebambile. Wayese ubiyela esethuma umfana emthumela kimi ekhaya. Wathi ucela ngifike la kuye. Kukhona into ofuna ukuthi sizoyicinga la ekade icingwa belungu abangazange bayithola belungu. Ngakhuphuka ke ekhaya ngeza kubiyela. Saphuma kwabiyela sacinga sathi amasithi nje salibona unyawo kuyo lentaba luphekwe etshe lolu nyawo lolu lentaba ibhoboke ngaphansi inetonela uma uqhamuka eningizimu kunomgodo okuthatha eningizimu ukukhiphele ngale enyakatho uma uqhamuka enyakatho kunomgodo ongena kuwo ngale uzophuma leningizimu intaba nje imanga futhi njengoba simile njengamanje la lembobo le ekhona ngaphansi la iziphumela ngalo lembobo njoba simile lapha ikhona ingaphansi kwethu njoba sila eduze kwalo lolu nyawo lentaba inemangaliso lentaba kukhona imlingi edlalayo la kuyo lentaba le kunemlilo edlalayo kulentaba kunembane edlalayo kulentaba yonke into uma uhamba lapha ngebhadi mawuhlwelwe uhamba la kunabantu ovele kuqhamuka amadoda amabili amathathu ababuza ukuthi nifunani la ngalesikhathi akuhamba abantu ngalesikhathi isikhathi sethu lesi ithina sihlala la ithina sabekwe uNkulunkulu la phekwa lentaba akekho umuntu ohambayo la kulentaba mengasafuni lutho muhlwelwe nje funeka kwazi kahle ukuthi funeka usheshe uhlwele ungahambi la ngoba kukhona amadoda ozohlangana nawo ongewona asemhlabeni awasezulweni abulali umuntu kodwa akutshela ukuthi ngesekwesikhathi sethu lesi akuhambe umuntu la akufuneka umuntu ngalesikhathi la inetona lentaba ineyimangalisi igcina imangaliso lentaba ngisho kuthiwa kusithandazelane asibuyi into singayitholile la ngoba ikazithombe kazingenwe igeje mhlawumbe